Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu oyibukayo le video kodwa ungaka-subscribe. Siyacela mfowethu ukuthi wenze njalo ngoba sizokufakela ama-video amaningi ozowathanda kule channel yethu. Beyisina idedelana ihlabani zase-South Africa laphana emcimbini ka-Dr Khehlelezi obulaphana endaweni yaseThekwini ngeSabatha. Kumaciko nje akade khona kungabalwa khona oSjava, kubalwe abantu abaningi nje ababe khona laphana, kodwa-ke abantu esizofocusa kubona abantu bakaMaskandi. Laphana bekukhona uNjoko umfana wasenkandla emshisandlo, bese kuba khona uMthandeni mfokaManxele. Kodwa-ke ake sigxile kuMthandeni mfokaManxele ngoba uyena ufike laphana wasededa abantu abaningi ngento athile ayishilo. Kodwa-ke manje kuba ngiqhubekele phambili, awubuke nje igidangoma lakhe uTekisi lo wayedlalela uKhuzani ukuthi ubedlala kanjani kulo mcimbi. Hayi, uMthandeni umfana kaMambatha ngempela uye wabajabulisa kakhulu abantu kulo mcimbi. Kodwa-ke uthe seqedile ukudlala ingoma zakhe wayesethatha umbhobho wayesekhuluma njengenjwayelo. Khona into ethile kayikhulumile emangaze abaningi. Uye wathi mayisekhuluma wathi ucela intombazane ethile kulawa akade khona amantombazane kulowo mcimbi ade ethamela umcimbi. Ucela intombazane eyodwa azokwazi ukuthi ahambe nayo ayodla imali yokuhlukanisa unyaka. Abantu abaningi bebese beyibuza ukuthi kanti ubani kahle kahle wahlukanisa unyaka. Kungenzeka ukuthi mhlambe njengoba uKhuzani mfokaMpungose njengoba sazi ukuthi uyena wahlukanisa unyaka, akatholanga lutho, akayitholanga imali yena, kodwa-ke umuntu walala isibili uyena impela wathola imali. Kungenzeka into efana naleyo. Into ayikhulumile laphana uMthandeni iyadida abantu abaningi kakhulu. Nawe-ke mbukeli othandekayo, ngiyafisa ukuthi ukungichazele kangcono uma kuwukuthi understanda kahle le ndaba ye-top 10 ukuthi kungenzekani ukuthi umuntu othole unumber 1 engatholi lutho, kodwa umuntu ophume isibili akwazi yena ukuthi agcine athole imali, ngoba uMthandeni mfokaManxele uwose wakusho waqinisekisa impela ukuthi hhayi unayo imali yokuhlukanisa unyaka impela yena. Hhayi, ngicabanga ukuthi umbukeli othandekayo asibonaneni thina ngokuzayo. Izanga ethi sinjalo sezimali esedale ngosemthethweni. Izanga ethi